Izambulo zikamoya were in the past, the lifeline of indigenous Africans. Africans revered and looked up to custodians of revelations, which was and still is Imboni Yakwantu, the spiritual guider. The Blue Nation has stayed on the path guided by the revelations of Imboni. Today we take a look at testimonies from different individuals who have participated in Insebenzo that came through Izambulo Zemboni Yakwantu. Let us take a look at how Insebenzo have impacted these individuals. Kuhle masocha kuhle. Ke thama ga mokona mina kona boruthu ke mokoni ntshelo kholo. Ke rata leboga matla mfihla ka ka fase ga setla sa baba izolezo. Ke na le 10 years ke nyaka bana ke sa ba kre. Timpa tsa ka ne di reisa ke di reisi di ne ke kwa ka re gona le ntwe ne ra ga ka mo dimpeng ka re ke ngwana. E ke ya doctor mpotso ra gona sela ona ngwana. Ka tla revelation ka tja di sebeso ka tswela pele. Ka kry miscarriage ka 5 months ka ska lahla sepo ka tswela pele ka ba le ena le hone ke na le ena ona le 3 months. Ke rata le go leboga gape gore modimo mphile matla gore ke kgone go reka koloi. Baba ke gopela mbusisetse ngwana le sekhia sa koloi. O bongi buseze uthu for 10 years uzama. Yebo baba. Lutho. Yebo baba. Yo 10 years ayondlala. Manje ubuswa amawele twins. Yebo baba. Ngingwana li koloi. Makacele phela bazawuthi Ke gopela mbusisetse ngwana le sekhia sa koloi baba. basathanizisi bazothi umntwana mangunazi uminzini ufuna ukucela. Sayibusa lengane ivikileke imoya nakizimo ezimbi benjalo zwi. Ntombazana ungwanyana oy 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 Masocha ngizaqala nje indaba yami kancinci ireason yokuthi ngize the Revelation Spiritual Home ngo2019 bantwana basekhaya ngifike la ngixakeke ngendlela eyisimanga lokhu konke okwenzakalayo ngangakuzelanga mina kodwa umfihlakalo nezithunywa zala ekhaya nezami izithunywa bezazi ukuthi ngo2021 uNomahlubi uzawuphiwa ifarm 5 to 6 hectares ifarm engiphiwe eMpumalanga ukwaNomahlubi phaya indlu yakhona tata xa kukonke izindle engizitholile 32 rooms the main house in a 4 bedrooms in a 2 sitting room in a 2 dining room in a kitchen elingangale hall bese kuba another a city cottage now in a 4 bedrooms in a sitting room in a kitchen say next door kuna 16 rooms then say ezantsi kune 4 room balake nawe soja namhlanje ngimela ngiproud ukuba notata uImboni utata uZulezwe yiko lokho ngicula ngithi angikhokhele until the end ngiyabonga tata ngiyakuhlonipha Phungane ngiyakuthanda futhi kukhona phezukwane 32 rooms nala farm konke ngabusiswa ngebhaki phezulu tata ngiyakuhlonipha ngiyabonga Masocha kuhle mahlosisha kuhle lo khulumayo ubuhle wakabuthelezi ushenge umnyamana unqangelele ozalwa intombi akahlabisa ombopho somfulo obulawayo ekhaya ikahlabisa
Masosha ngingenele umsebenzi wezithakazelo bengingasebenzi ulast year wonke but ngamandla kaBaba uMboni nezithunywa zakule ndawo ngakwazi umsebenzi ukuthi ngungenele ngemali bengiyibolekile ngadlala okudlalwayo Masosha then ngawina i50,000 nge2 nazi ishumi zami Masosha. Kuhle Masosha kuhle. Lo umile ngusikhale ngubhizana nguteka ngumabombo nguJojo uqoba bentonga. Onke abayiseqonce kulali lasebuilding kwaMdange. Masosha ndime apha ngozobonga isithunywa sale ndawo esikhulu esinamandla. Kwibhafu egqithileyo kwinyanga ephelele egqithileyo sibhafile ndagoduka. Ndebuya ondawulala ekhaya ndaphupha ngokuhlwa ngolosithathu ndize kutata apha kule ndawo sibhafela kuyo ndisithi kuye tata thina le ngxaki ndinengxaki yomlenze abibeka lapha emlenzeni ndithi tata thina le ngxaki yomlenze atata mandihlale phantsi andibamba apha emlenzeni ndithi nxa ndizama ukuchaza ezinye izinto athi tata hayi sekulungile kuwe hey ndethuke kunjalo. Ndingumntu ke osebenza apha erenkini osanda ungena apha erenkini ndifuna imoto apha engqondweni yam ndiyathandaza lo xesha into zam zikhanye ingamla msebenzi ngolwesine nxa silapha kuzawubetha u12 okanye ikhali ifowuni yam ndibaleke into oyiphendula kanti yile dealership yam ndifuna kuyimoto indixela uba into zam zihamba kakuhle. Nani ke iphumile inkonzo ndahamba ke ndawutsho kuyo salungisa into ezilungisayo za-right izinto ngolwesine wandifonela futhi ndilapha enkonzweni wathi izothatha imoto yakho. Ndifumene ke imoto yami ngokunene Masosha ikhona nathi izawufela phaya. Ngenile ngokuphakathi erenkini. Ndiphakathi erenkini ngomholi ndiyasebenza ngondiona njengoba nibona nathi imoto. Ndincoma utata uMboni utata uZwelezwe ngemfundiso zakhe uthi fake extra effort xa usenza into. Investor xa uthandaza jule emthandazweni wakho ufune lento uyifunayo kuzinto zakho zizovuleka ubiza amaweni nako ke kwenzisekile. Ndisithi ngalo mazwi enkosi. Kuhle Sosha kuhle. Othethayo uLthando uMdikazi uDlamini uZizwe uJama kaShadu ufakade uNgqonoboya. Ngizobulela amandla kaMfihlakalo phansi kwesandla sakaBaba uMboni uZwelezwe imboni yakwantu imboni yesizwe. Shuthi Masosha 2019 ndiye ndathola umsebenzi. And in 2019 futhi siyesa ekhaya siyesaphoqeleka ukuthi sithengise imoto yethu ekudala because of isimo besibhekane naso. So ngiye ngakhula emsebenzini 2019 ngaze kwaze kwafinyelela namhlanje ngakhula ngaze nami ngaba nesifiso sokuthi isiphinde sithole enye imoto futhi. So last week Friday Masosha ngiye ngafaka iapplication yemoto azange bathathe isikhathi bathathe iweekend bayi approve imoto yami ngeMonday ngizothanda ubonga amandla kaFihlakalo izolo bayithumela imoto yami. Awu brand new yeyakho le moto eyami mholi isegameni lakho isegameni lami mholi. Siyambonga uMfihlakalo siyazibonga nezithunywa siyabonga. Bengicela ukubusisela isikhiya ngicela ukhanyisela nesithunywa. Mfihlakalo akubusise siyabonga. Masosha kuhle. Lo khulumayo nguRuth uMondalisa wakosithola. Ngiyaxolisa Masosha ukuthi angizazi kodwa njengoba ngila ekhaya lomoya ngiyazi ukuthi ngihambe ngizazi ukuthi ngiyubani. Masosha ngizophakamisa ukubonga ngibonga umsebenzi wokugezwa kwezithakazelo phansi kwesandla sikaBaba imboni uZwelezwe. Masosha ngisebenza njenge sales wedding coordinator, wedding planner by profession. So ngiye ngathola opportunity yokuthi ngirente ihotel ukuthi ngibe ngirana ama weddings, ama conferences nama functions. Ngithole i-lease agreement ye 5 years ne extra 5 years yokuthi mangabe ngizokwenza ama renovations ukuthi ngithola imali yami engiyisebenzisile it's extra 5 years ne first option to purchase should it happen ukuthi ilandlord yayidayisa ihotel. Ngizophakamisa ukubonga baba.
Oh, iyona ihotel le. iyona baba ihotela kodwa kwamanje i-empty iqala ukungasebenzi last year ngoMarch yonke into bayidayisile so mina ngizobe ngiqala phansi ukuthenga yonke into edingeka lapha ehoteleni. So kahle wophethe ihotel manje. Yebo baba ngizobe ngiphethe. And mabe dayisa i-first option yakho. Yebo baba. 5 years. Kuzoba i-10 years, i-5 years nge-lease and then extra 5 years ngiyokucover ama-expenses wama-renovations engizowenza. Oh, i-video le. Yebo baba. Kusho ukuthi umuntu mayifuna ukuphumula mos. Yebo baba, Uzavela yophumula lapho. Yebo baba, ina 26 rooms, inama function venue I2, kune restaurant ne conference room. Oh. Yeah. Ivideo ugezelo ithakazelo inhlanhla zakhe zivulekile ithakazelo ngikuhlambulula abakini ngothi abakithi. Yebo baba. Uphumelele njalo. Ne hotel. Phakama masosha. Phakama sosha.